isithandwa sami. Uyangikhumbula yini na? Uyangikhumbula yini na? Khumbula yini na? Bengikhumbula mina, ngikhumbula mina, bengikufuna mina, ngikufuna mina, bengidinga mina, ngidinga mina, Thibola ngempela le Ngisibuka njengamanje ukuthi sokukhala kana ngisho ngikhala kahle sobophuma imali ngidiye amakhesi mami ngisibuka njengamanje ukuthi sokukhala kana ngisho njengamanje ukuthi sokuphuma kwasana ngisho njengamanje ukuthi Saloma, yamakhesi man, hamba kanjani, hamba kaso, funa le mali, hamba kanjani, bathi ayini yamakhesi man, bathi ayini yamakhesi man, bathi ayini yamakhesi man, asa, hayi. Okokuqala ngizwanga kahle, okwesibili angibuyanga, ehlanganeni ngibongekho, ekhasini ngibongekho, okokuqala angizwanga kahle, okwesibili angibuyanga kahle, okwesithathu angizwanga Saloma, ungangisoli, Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Isithandwa sami ebadu hamba nesibo ke asho ngibuka njengamanje ukuthi sokuphuma ukhaya ngithi biza umakhelwane yena ngomayimaya ngisho njengamanje ukuthi sokuphuma ukhaya angisho sokuphakamisa yona usebeni ngibiya amasosha ngithi zona umphakathi ngithi biya amasosha ngithi zona intombe ngithi biya amasosha ngithi umphakathi Saloma, ngithi khipha imali yokugcina ephaketheni ngithi ngizobona intombazana yonelana ngithi hamba kanjani wena ufuna ba ukuthi yena yengeshami khona kamhlaba ngithi wena manje engithi hamba kanje hayi hambi ngendlela yakhe ngithi ngiyongena ngicede ngiphume Ay, sepa money, gapa money, sepa money, chepa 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 money. Ay, ogokuthuleke, masam.